Lord, you are worthy to be praised. Lord, you are worthy to be praised. Lord, you are worthy. Lord, you are worthy to be praised. You deserve the best. Lord, you are worthy. Lord, you are worthy to be praised. Lord, you are worthy to be praised. Worthy. Oh Lord, you are worthy to be praised. Oh, you deserve the best. Lord, you are worthy. Lord, you are worthy. Lord, you are worthy. To be praised. Lord, you are worthy. Lord, you are worthy. To be praised. Lord, you are worthy. Lord, you are worthy to be praised. You deserve the best. Asfala amehlo. Baba wethu uNkulunkulu namandla onke, wena okhona ekuqaleni ukhona namhlanje uyoba khona ngunaphakade. Umhlaba nezulu zingakabikho Nkosi, sasikhona engqondweni yakho, lalikhona lolu suku engqondweni yakho, lalikhona lolu suku Nkosi yami, nabantu abakhona kule ndawo bazile ukuthi bazoba khona. Baba wethu engcwele, sesikhona-ke endaweni yakho, sikhona ethendeni lokuhlangana. Nkulunkulu wethu namandla siyakumema, yenza lokho okuseplanini lakho. Thinta Nkulunkulu wethu izimpilo zethu, sikhathele Nkosi yami ukuhlupheka, sikhathele Nkosi yami izinkinga ezikhona. Baba wethu namandla, kanti wena uyinqaba yokubalekela. Sibalekela kuwe-ke kule ntambama, nanceku yakho Nkosi yami, wehle ngayo njengoba wehla ngefu noma wehla ngomlilo ohamba noSirayeli. Bonakala ubuhle bakho nobukhulu bakho, in Jesus name, amen. Ake nishayele uJesu izandla. Ake nishaye izandla enkulu kunalokho. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Wabantu amen wena hey. Hallelujah. Ngakabingeli incebo. Ngicela makhona abafundisi abahlisi lapha phansi. Ngicela ninyuke. Njani sibona sifika nje kade ngiyokwamukela abafundisi besidla kamnandi eGraceland. Oh, niyasizwa sinuka kamnandi nje kuhle. Kona sebehala ke manje shem. Ngicela umfundisi Komane umkhomane, ngicela nikhuphuke abafundisi abakhona, ngiyanicela bazali nize la ngaphezulu. Aningenishala izandla inceko. Praise the Lord. Sicela inceko senkosi. Bamkhumalo mamkhumalo. Nyuka nesithandwa sakho bazokuthathela. Ngiyathathelwana leminyaka. Ngiyacela makhona esiyinceke, makhona umfundisi omaziyo, ngicela khuphuke ize la indawo yabashayela izandla bantakwethu. Praise the Lord. Angizwa kahle ivolume yami. Mayibonke inkosi. Ngiyabacela ozani bazalwane. Amen. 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 Hallelujah. Ungabi namahloni mawumfundisi, you are a lead. Ungabi namahloni. Bashayela izandla, bashayela izandla. Praise the Lord. Glory to Jesus. Akadeli nokukhonza okuncane kwami kephawo kini kumvu somkhulu akadeli uJesu wami okukhonza okuncane akadeli Hallelujah. Bazan, without any waste of time, I'm being every man and woman of God, all the giants, the bishop, archbishops, pastors, elders, deacons,
Ake nibashayele izandla nisho amen omkhulu. Bashayele izandla. Cela abafundisi bama bakhona la bame ngenyawo baphamisa izandla nibashayele izandla besapha bonke abafundisi stage nabaphansi. Ake nime ngenyawo bagcotshwa namakhosikazi zenu namakhosikazi aphansi ezinceke bashayele izandla nisho amen omkhulu. Hallelujah. Shine ishona amen omkhulu. Hallelujah. Amen. You may be seated. Angibingele oma obaba insizwe intombi Sunday school. Ake ngibingele ngibone bonke abantu abayizitha. Mawuyisitha sika Satan, stand on your feet and shout hallelujah. Shout praise the Lord. Shout glory to Jesus. Hallelujah. Ayihlale phansi bamba umthetho. Dula fatsi. Udulile. Hayi madoda, ungabe ikhuluma into ongayazi. Isaiah 55. Angibingele team yami. Nisixola nje bazana ukusho ukuthi senenkinga. Lo umuntu osilungisela ugesi uzolungisa kusasa. Akubonakala ukuthi sigqoke kahle kanjani. Maye kumnyama. Yabona lento ayibona. Niyasibona kodwa. Kahle. Nakhulumela phansi kahle. Anginizwa kahle. Amen. Awuqhawule abawu-30 uNkulunkulu akubusise wenze kahle wafika nawo. Thank you Jesus. Manje kufundeka kanzima la. Sesigugile thina ilight ayifiki lana. Nkosana. Abafana bekhotha mangibanikeza imali yama-light angibazi benze njani. Ay angibazi. Iyasiphoxa lento. Ningamangalike. Asifundeke angibone nalana Jesus. Verse 8 and 9. We are 10. Ugcine 11. Isaiah 55, 8 up to 11. Isaiah 55, verse 8. Verse 8. Ngokuba imicabango yami ayisiyo imicabango yenu, nezindlela zenu aziziso izindlela zami, usho uJehova. Verse 8. For my thoughts are not your thoughts, nor are your ways my ways, says the Lord. Verse 9. Ngokuba njengamazulu ephakeme kunomhlaba, kanjalo izindlela zami ziphakeme kunezindlela zenu, nemicabango yami kunemicabango yenu. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. Verse 10. Ngokuba njengokwehla kwemvula neqhwa ezulwini, kungabuyeli khona, kepha kuwenethisa umhlaba, kuwenze ukuba uthele, uhlume, unike ohlwanyelayo inhlwanyelo, nodlayo isinkwa. Verse 10. For as the rain comes down, and the snow from the heaven, and do not return there, but waters the earth, and make it bring forth and bud, that it may give seed to the sower, and bread to the eater. Yes. Namhlanje ngifuna ukukhuluma lapha. Especially lapha ku verse 9. Ufunde khanyo the last two. Verse 9. The last two sentences. Verse 9. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts higher than your thoughts. Verse 10. I want to speak on a subject. God's ways are not our ways. God's ways are not our ways. Indlela zikaNkulunkulu
noma indlela zikaJehova ayifani neindlela zethu. Let's bow our heads. Thank you, Lord. Oh, touch me now, my Savior. I I come. to Touch me thee. now. Oh, touch me now, my Savior. Touch me now. I come to thee. Touch me now. Oh, touch me now, my Savior. Oh, I come to thee. Touch me now. Oh, touch me now, my Savior. Touch me now. I come to thee. Touch me now, my Lord. Oh, touch me now, my Savior. Touch Oh, I come to thee. awuthandaza mfundisi wami. Babegameni lika Jesu Kristu waseNazaretha, moya ingcwele, moya amandla kaThixo. UnguNkulunkulu wena ungcangwanga, nguJehova wadala izulu lomhlaba. Wewathi Nkosi ekhona esethembele kuyo, namhlanje Jehova othembekeleyo size phambi kobuso bakho, moya ingcwele, moya amandla kaThixo. Size phambi komehlo wakho sinamazwi Nkosi akhulunywa nguPetro, singasuka siyephi kuwe uma amazwi okuphila atholakala kuJehova namandla. Beningi izinto Nkosi yami namandla wonke, kodwa sazile uba sisebenza sisize lutho. Sancama konke sesakho, sashiya konke, salandela wena nayo inceku yakho phambi komehlo wakho. Nanko umgcobi kaJehova ngemessage namhlanje, Jehova othembekeleyo somandla. Ndikhulula umlilo phezu kwakhe, Jehova othembekeleyo. Izwi likhiphe emlonyeni somandla libe ngumlilo, lifike lidala into ebezingekho zibe khona, lenza inkariso mlaro umangaliso. NguJehova wena wethu omdala wensuku. My God, amen. Ake ngishayele uNkulunkulu izandla. Hallelujah. Hallelujah. Ake ngixoxe phela. Hallelujah. Niphilile bazalwane. Amen. Asimbonge kuNkulunkulu bazalwane. Nangalithuba, I want to be short and brief. Speaking about God's ways. Sometimes ingqondo yethu iyafuna ukugraspa, i-understand ukusebenza kaNkulunkulu. Lithi iBhayibheli abasenyameni abakunasiqonda izinto zikamoya. Ake nithi amen. God's ways are not our ways. Ngisathandaza nje umoya ingcwele embulu ukuthi akululanga ibandla likwazi ukumqonda noma amakholwa noma abazalwane bamqonda uNkulunkulu nendlela zakhe uma bengakwazi ukunyukela ngaphezulu. Uthi encwadini eRevelation chapter 4, John yenyukela ngasenhle, yenyukela ngaphezulu, ngoba mawuzofuna ukwazi indlela zikaJehova angeke ulunge mawukanye kwilevel yabantu abaphansi, ngoba indlela yokwazi indlela zikaJehova asikwazi ukuzazi uma singangenanga emthandazweni. Ake nithi amen etendeni. Ake nithi amen bazalwane. You see, inkinga kamoya ingcwele njengamanje ibandla Universal Church, angisho leli lamafutha, ngisho ibandla likaJesu globally alikho kwiposition ekumele ukuba libe kuyo. That is why nanendlebe yebandla ibuthuntu, ngoba abakwazi ukuza izinto ekumele ngabe bayazizwa, ngoba abamile endaweni eright na uNkulunkulu abafuna beme kuyo.
uSamson amafilisi aneshoka ukuthi aqedile ngaye, amkhipha amehlo, amfaka ejele, waba isisebenzi, wenzela izitha iprofit. Bayambiza, bambizela ethempelini likaDagoni, badumisa uDagoni, bathi bizana uSamson azosidansela. The man of God, the giant of God, ehamba noNkulunkulu kwenzeka izinto. Kodwa namhlanje sibona yoba umdlalo idlalisela abahedini, bayibiza bathi akazosidansela. Wangena uSamson, bashaya izandla, bamenza imokari, a laughing stock. Yangena ke le ndoda, mayingena ayisenamehlo, inwele, kodwa lithi iBhayibheli zazikhula. Amafilisi engabodi siyakhula inwele. Lithi iBhayibheli mayengena bathi sidansele. Samson wacela umfana, thi mfana ake ungithathe ungise ngaseyinsikeni eyisustene neyisekelele. Babe bangumsindo becelebrate, kanti uSamson uthola ithuba lokuxoxa nomfana. Kwakune chaos, kunomsindo. Namanje ebandleni kune chaos, nasemhlabeni kune chaos, kunomsindo. Kodwa khona abantu abakwazi ukuxoxa nomfana, umoya oyingcwele. Abanye bengeza, abanye bebhizi nezinto zabo, kodwa khona uhlobo lwabakholwa oluxoxa noJehova. Moya oyingcwele akungithathe uyongibeka ngasensikeni, baqathi uyobadlalisela, kanti ufuna insika eyibambe lendlu. Abamboni ukuthi uxoxa nomfana, abamboni une-fellowship nomfana, abamboni unobudlelwano nomoya oyingcwele. Ake nithi amen. Angizwe itreble yakho Aubrey. Mighty Jesus. Hallelujah. Lalela. It is so noisy in the church. Nincabanga ukuthi abantu bayakhonza kanti ama-emotions. Sikauntina samba right. Kodwa abazalwane, ibandla alimuzi uNkulunkulu. Kune disconnection ekhona. Sibona izinto ziyenzeka kanti amadlingozi ingqondo yomuntu. Asimkhonza uNkulunkulu ngomoya, simkhonza ngenjwayelo, simkhonza ngeroutine, simkhonza ngesiqhelo. Ake nithi amen. Lalela lingakangeni deep entshumayelweni yami. Umoya ingcwele uthi, that is why singena emabandleni siphume ama miracles awenzeki. Ibandla likho kwi level ekumele ngabe likuyo. In fact ibandla litshelwa yizwe ukuthi ngabe lenzani, likhokhelwa yizwe. Siphethwa ama-politicians, siholwa ama-politicians angabe yithi esiba ngama-gap standers sithi thus says the Lord. Kodwa ngoba sisukile endaweni, the prophetic ministry is dead in all churches. Noma ngangakusho amen. No, noma ngangakusho amen. Ngifuna la imali enhle. Umoya ingcwele ukhuluma nami izolo uthi ilevel enganishiya nikuyo ngo-2006, you have gone down. Nehlile. Abanye bayabanda. It makes no difference
shumela intshumayelo enkulu ezonishayisa izandla kodwa ningekho kwi-foundation, ningekho kwi-position, ningekho endaweni abazalwane basukile kwi-position yabo. No, lokho ngikhuluma prophetical. That is why uPsalms 103 wamazisa uMoses izindlela zakhe nabantwana bakwaIsrael izenzo. You see, abazalwane fanele bazizenzo kodwa i-leadership feyazi indlela zikaJehova. Andizwa nina, angakangizwa namanje. Bambalwa abantu abazindlela ibandla fanele kube. There is a difference between God's miracles versus God's ways. Mamen. Ayishayise izandla nentshumayelo. Inkinga yethu asinyukanga. Inkinga yethu sifuna ukuba kwi-same level. uNkulunkulu ekhuluma. Yabona into engisho namhlanje. Inkinga yebandla, mighty Jesus, help me Holy Spirit. Inkinga yebandla abekho kwi-level yokuzwa nokuthi uthini uJehova ngeindlela zakhe. Omunye umfundisi kaPhethekwini uyakhuluma sinemeeting abafundisi. Uthe sesizame yonke into bazana. Sesizame i-American style. Sathatha into yoTT Jakes no-Crefeld dollar. Sasathatha istyle sama-America. Sasi-applya still asisebenzi. Inkinga yethu sengiyasaba ukuthi mangibuyela kule ndlela ethi yakudala isazosebenza yini ngoba sifundisa abazalwane i-American style. Asabangafundisa i-God's ways. Asabangafundisa ukuthi bafuna uJehova ngendlela okuyiyo. Sikope izinto zaphesheya sazoyifaka la sesiyabaxaka abazi bazokwenza njani. Kanti uma abantu bami ababizwa ngegama lami bephenduka befuna ubuso bami, mighty Jesus, bavuma isono sabo. Mina ngiyazi into engikhulumayo akuyona imessage, khona imessage eshayisa izandla. Uthi asazi abasazuyithemba nalabantu esibaholayo uma sesibuyela back sibanikeza i-American style. Wonke umuntu meshumayela ethi I feel like preaching now. Wonke umuntu uqulisa kaTT Jakes uyoyiqala nini into uNkulunkulu akunikeze yona? Why uqalela izinto zangaphandle? Hey Gideon, hamba ngalamandla onawo umsindise uIsrael. Can you say amen? I'm worried. I'm worried. I'm worried. Tomorrow, I want to preach about amakota kaSamson, 07. Ameli perfection esebandleni ngizobe ngikhuluma ngawo. Ligundi wagundu uSamson lamakota 07 nebandla ligundiwe. Can you say amen? Uthani amen? Nangu izala uyakhuluma. uJehova ukhuluma ngomlomo kaIsaiah. For my ways are not your ways. uIsaiah 35
wayibona kudala uthi kuyawuba khona umendo nendlela eyokubiza ukuthi indlela obungcwele lithi ongcolileyo akayokuhamba kule ndlela noma beyiziwula noma beyilima bebuka ngathi ngoba indlela zikaJehova they are foolish. Indlela zikaJehova ziyubula. uNkulunkulu uthatha ubula bakhe against ukuhlakanipha kwezwe bese kuthi ukula kaNkulunkulu bu-overcome ukuhlakanipha kwezwe. Ake nithi amen etendeni. Ake nithi amen etendeni. Zonke izinto zikaNkulunkulu zubula. Ingakho ethi uJesu, Baba ngiyabonga ukuthi ukufihlile kwabahlakaniphileyo wangibulela abantwana. That is why abantu abafunde kakhulu bafuna ukurizina ngengqondo. Ngeke uNkulunkulu uzazi indlela zakho with your carnal mind, with your flesh. Kubiza ukuthi unyuke uhlakane naye, uhlale naye, uzozazi indlela zakhe through the power of the Holy Spirit. Again, amen. Lendlela eyobungcwele ohamba kuyo akayikuduka. Njengamanje bafundisi bami, umoya ingcwele senkingeni. Angishumayela lento. Ayisashuyela intshumayelo obungcwele emabandleni. Ongisusela ipulpit. Ngani ngibheke bafundisi bazalwana sivumeni into yenza singawabona ama miracles, into yenza abantu bagijimele kwaShembe, into yenza abantu bagijimele Universal, into yenza abantu bagijimele eQhibini, into yenza abantu bagijimele kaManconde ukuthi ibandla lisukile kwiposition. Amandla ama miracles awasekho ebandleni. Kuba ngathi into yobaba uBhengu, kuba ngathi into yongidi. Thina sifunde kakhulu, satathisha kakhulu ngeBhayibheli, kodwa amandla awekho, inkazimulo ayikho. Leli bandla lu-Ichabod instead angaba libo Emmanuel, God with us. Inkinga yethu sihamba kakhulu nge-information minus the presence of God. Ngishumele Soweto, bathi ngeke ngiye Soweto eDurban kwaZulu ngoba ngishumela ivangeli lakudala. Bathi ngeke ngilunge, ngathi mina ngizolunga. Bathi no, wena ushumela ivangeli unpolished. Abantu banamhlanje bafundile, abantu baphila noma kanjani, bafuna uba understand. Ngathi Yesu uqinisile, kodwa lo ngaphakathi kumina akayena wanamhlanje, nguyena emaphakadeni, nguyena izolo, nguyena namhlanje, nguyena kusasa, akajiki, akaguquki. He's the same. Kuyofika ama-fashion netayela kudlule, kodwa yena umile ingunaphakade. Again it amen. Again it amen. Athi Romans, imvelo is still groaning. Iyabubula imvelo, ifuna the manifestation of the sons of God. Ayiwaboni ngoba konke kuyafana, okholwayo nongakholwa bahamba indlela efanayo. Kwenze njani? Imessage obungcwele ilimele, imessage obungcwele ivaliwe. Yasha manje mawumenywa wakhuluma ngomngcwele phinde bakumeme. Ithi iBhayibheli ongengcwele angeyibone inkosi, ongaphili ubungcwele. Lalelani, izulu. awashintsha ama principles kaNkulunkulu.
ukuthi si kwi-new generation ye-technology, that does not mean fanele siphile noma kanjani. The same gospel, maybe approaching a change, but it is still the same God with the same gospel. Ingashintsha manner of approach. God into enkulu ayidinga uyibone ebandleni ukuba ibandla liphile ubungcwele. Angathi angizwa. Angathi angizwa. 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 Lalelani bazalwane. Uthi uNkulunkulu asengithandaza. Ibandla ngizolibuyisela kwi-repentance. Kodwa ngizolibuyisela le repentance izoza ne-judgment. Nabengafuna ukuzenzela voluntarily. Mina ngizoyiletha i-repentance ize kabuhlungu, ize ne-judgment. I'm gonna expose onke amahlazo ebandla ngoba manje many crooks, many murderers, many thieves, many rapists zikashe phakathi ebandleni, zikasha ngegama. Oh my God, can I preach tonight? Can I preach tonight? Ngashumela namhlanje. Ngashumela namhlanje. Lalelani abazane banamhlanje ngoba besinisiwe. But uNkulunkulu akanandaba nengaphandle. Lithi iBhayibheli ningayivumeli inkululeko yenu kube yithuba enyameni. Ningayivumeli inkululeko yenu ibe yithuba enyameni. Can I preach? Njengamanje abazalwane abayifuni intshumayelo ekhuluma ukuthi fanele ube ngcwele. Njengamanje yazi ngelilanga ngiyakhuluma lapha ebandleni, ngikhuluma nezinsizwa. Kwakuyinkonzo kwi-Boys Sunday. Umoya ngcwele akhulume nami. Ngilaleleni bazalwane. Umoya ngcwele ukhuluma nami. Ngikhuluma nezinsizwa. Ngivula u2 Kings chapter 6. Zithi indawo ehlezi kuyincane. Let's go to River Jordan. Siyogawula. We must extend. Ngoba insizwa izona eziyi-vision carrier. Zithatha i-vision kubaba. Ziqhubeke nayo. But wathi uNkulunkulu inkinga umsebenzi wensizwa eBhayibhelini bekukhipha idumbu. Zikhipha idumbu. Abantu abafela enkosi babakhiphele ngaphandle. But ake ngikhulume lento. But namhlanje idumbu zidalwa yinsizwa phakathi ebandleni. Zimintisa phakathi ebandleni. Kulalwana phakathi ebandleni. Kudeyithwana phakathi ebandleni. Njengamanje everybody wants us to preach about prosperity. Yes, kuhle siprosperish. Kuhle sibe nemali. Uthi uJesu uma ukulunga kwenu kungadlula kwababhali ningewubone umbuso kaNkulunkulu. Ake nithi amen. Ingani noma ungaba nemali nabakashembe banayo okudlula ba. Noma ungadrive imoto enhle noakalekhanyana ukuthi uphi umahluko. Umahluko wethu usekuphileni ukwi lifestyle. Musukuphilisa kwengulube umntwana kaNkulunkulu. Musukuphilisa okwengulube umntwana kaNkulunkulu. Izwi elikaJakobe kodwa izandla ezikaIsewu. Izwi elomzalwane kodwa inkambo eyomhedeni. Bangaka amabandla ashumela insi ubungcwele namhlanje. No. Cela ukubuza ngivalenhle. Bangaka abantu abashumela ubungcwele. If I live a holy life, For me,
mawushumayela umngcwele kuthiwa old fashioned, uvalwe epulpit, uyobekwa lapho uhlale phansi kuletho sore and so. Uthi umoya ingcwele kimi namhlanje into ebulala ibandla lihamba nge-status quo. Ibheke nebo namhlanje kushumayela ngempela, hayi into ekitaza inyama yakho, kuhamba nge-status quo. Unama-degree amangaka, unemfundo ephakeme kangaka, ake simbeke phambili azokhuluma, azanikezwe isikhulu, kanti ukunikezwa isidumbu sizoma phambi kwebandla, sizofaka umoya obubudumbu, ngoba sigcwele imfundo minus God, sigcwele imfundo minus the glory, sigcwele imfundo minus the anointing. Inkinga leli bandla li-gifted kakhulu minus character. Angiphinde. Yo, God's ways are not our ways. Johan kuphukela ngapha. Bazalwane. Ave kuyinkinga ukulidwa. Angabulidwa ihead kodwa ulidwa iskal. Miss call leyo. Miss call. Omunye asuke kade sikiwe enqunyiwe ebandleni ayoqala ibandla ngoba kade disciplinwa, ayoqala ibandla. Eqala ibandla urebellious. Omunye uJona uthunya kwenye indawo kodwa yokwenza ezinye izinto, urebellious. Nawe ngoba uhamba accommodator noJona uzothola manje ama-double storms, kanti uNkulunkulu bekunikeze wena i-energy yokudilana nama-storms akho, hayi nakaJona. Ngishumayela namhlanje ebusuku. Ngishumayela. Uyazi ukuthini? Yabona uma ungalithwa umfundisi oright, ulithwa isikali. Isikali siwugebhesi and ikubhala umbhalo diduzo kwesikali. Gefar, danger. Ulithwa umuntu obuya khalela afuna ukulala nawe, ulithwa umuntu obuya afuna ukulala nawe akudestroy. Jesus. And isikali asifani nekhanda. Isikali sinama eye sockets kodwa amehla wekho. Where there is no vision, people perish. La ungekho umbono, abantu bayabhubha. Bazalwane, isikali sithi no, mina ngiyanivumela nideyithane. Angishumayela. Isikali sithi no, mina ngifuna nje ube naye i-boyfriend, ningakhiphana niye steers, niye spare, ayikho inkinga. Noma ningaqala nishelane, nispend isikhathi, kanti inyama le usathane mefuna ukukulimaza, usithumela abakhongi. Nithina abakhongi, labantu abahamba bothume bocela intombazane kuba makuzokwenza umshado. Thumela abakhongi kuba inyama yakho. Isikali asifani nekhanda. Ikhanda line brain, linamehlo, linendlebe, linomlomo, linamakhala. Ikhanda liphethe 5-fold ministry. Kodwa isikali ingakho thi, oh my God, I feel like preaching. Ingakho thi uPsalms 133. Bheka kumnandi, kuhle, kuyabongeka ukubona abangcwele dwelling in unity. Kufana bheka mina sidla into zethu kufana namafutha. It's like precious oil. One ehlele ekhanda.
leadership ayiqali lapha i-anointing enyaweni, ayiqali lapha phansi, iqala ekhanda. Leadership yehlele esilevini, bheka lana khona nithi yini le ngesingisi le intshebe, it's a B, yini lena? Sideburns, ihwanqa, mustache, mayehla amafutha aqala ekhanda. Okusho ukuthi ngamanye amazwi mayefika la i-anointing iqala kwi-leadership. Besiyehla, why ifike lana? Kufanele mayifika la ehwanqeni endevini entshebeni ingaqali isheshe idrop. Akufuneki ifike kumuntu umoya wokuyekelela izinto. Ushangatha uyibona nibona usebandleni. Permissive spirit. Ngithi mina abafana njengoba bekhipha idumbu kodwa benziwa yibona osister indlela abayipresenta ngayo. Ngishumela kahle ngoba nisonde ni uneighbor weGauteng, ni uneighbor weJoburg. iJoburg iyi-New York yase South Africa. Ngashumela eGoli Soweto loya nyaka wazwathi umfundisi, hey tata sekujola nathi siyingceku zaNkulunkulu. Thina sitshela ukuthi asijole akusiyona isono ukujola. Lalelani webazalwane, niyal-misunderstand leli gama lithi courtship. In fact leli gama lithi courtship li-biblical. Igama lithi courtship lisho to be engaged, ukungena esithembisweni somshado, but you abstain from sex, you abstain from romance, you abstain from dating. Kodwa lana emabandleni niyakhotshipha, nideyithane, nikhiphane, nilalane before umshado. Oh Jesus. Uma ngisuka kuwona lo mhlaba sihamba ngizahamba nginakujabu uJesu uso igendisa ngale endaweni lapho ophumule. You see indlela ibandla elehlelwe istandard sokuphila umncwele. Angikhulumi ngenye into, umncwele ubukeka njengesilima, njengomuntu angathi awuphile la upstairs. Hawu wena awujoli lesi sikhathi, awulali kulesi sikhathi. Hawu wena usamitha kulesi sikhathi, kusekukhona abortion, kukhona condom. Inkinga yahamba salwane. Umoya ingcwele uthi ngithi uNkulunkulu apha amadoda esoma nawo shumayele iqiniso linjengoba linjalo. Uthi omunye umuntu mina esithola mawukhuluma, mangifika kwenye indawo ngifika abazali babiza inceke kuleyo ndawo bathi uJesu umngani wami lo mfundisi bambiza ngoKristu. Kwaqubuka iholy anger, babiza enye indoda ngoKristu. Ngathula ngathi ngilindele ithuba lokuyoshumayela. Bangibize ngathi ngizoshumayela, angangashumayela into ethandwa abantu. My God, ngoba mawuhamba noNkulunkulu you must choose ukuthi ufuna ukuplease uNkulunkulu noma ufuna ukuplease abantu. You must choose
bawuhamba noNkulunkulu. Into eyenza ngibe la namhlanje angishintsha. Into engavumelana noNkulunkulu angiguquki kuyo. Savumelana. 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 Soze nguvula uzipho. Noma ethanda uSathane. Noma engaletha uSiso ogqoka ukwaratu. Amlethe amhlalisela ngaphambili. Oh, Nkosi yami. Yeah. Nisekhona. Jesus. Phela ngishumela kahle la nina. Ngiyeke. Ngiyeke. Bazalwane. Ibandla libanjwe iChameleon spirit. Moya wonwabo. Unwabo malifika endaweni emhlophe liyashintsha lube mhlophe. Malifika kweblue liyashintsha lube blue. Nebandla likaJesu nabazalwane uhlangana nabungazi noma le idevil worship noma umzalwane yini. Indlela kayiyo inkazimula yikho uyizwe. Angazi lemba lenhle. Kodwa eDurban kwaJonathan ingceke manje singenele umoya ukuhamba inyanga ukuze ibandla libe nama-millionaires. Wena lelele eSoweto ngishuma nathi mangishumela eSoweto umoya engcwele ngiprophet kanti khona indoda enenyoka la emhlanje. Mangishumayela kanti khona umfundisi abawu2 emva kwami banenyoka ngizwe kube khona into efuna ukungwisa phansi. Bese ngithi baba, I will stay under the blood. Under the blood. I will stay under the blood. I will stay. I will stay. Under the blood. Oh, the devil can do me no harm. Ngibambe le ndoda kanti inenyoka la emgogodlweni. Mangibamba khona abafundisi emva kwami. Angitshele lo ngihamba naye. Athi akubona bonke abalaba clean. Khona abasi-operator. Kwasho ukuthi manje ngihamba ngedwa. Khona amadoda ala eceleni kwami. Khona amadoda ala eceleni kwami. Khona amadoda aseceleni kwami. Khona amadoda. Mangibeka isandla sibeka qala wona before ngibeke isandla. Yeah. Babaleka labafundisi baphinda ngababuya. Kwasho ukuthi nami ngidedela aminyoka. Yeah. Hey Nkosi yami. Eka Moses. Yeah. Yahlezini. Hey. Yahlezini. Yebo. Yahlanalisa. Oh Jesus. Yazidla emva kwami. Oh Jesus. Yazidla ngaphambili. Oh Jesus. Yazidla emaceleni. Oh Jesus. Yazidla kwa left. Yazidla kwa right. Yeah. Our God is a consuming fire. Our God is a consuming fire. Jesus, Jesus. Hey Nkosi yami. Abathakathi bazo expose. Kona indoda yaseNigeria to Omotosa ayapproacha nesibindi njengomthakathi mina ngifika ibhubhisile emva kwami barethe ngamanye amandla nala ifikile kanti operator ngamanye amandla Two. mayikluma inyoka shake it into the fire musukwenza into ezithi yithi yenza kanjani
awume ngenyawo uthi mayikuluma inyoka, shake it into the fire. Yeah. Nawubona behleba, shake it into the fire. Oh, Jesus. Mawubona bemelene nawe, mawubona bekuthuka, ithi ayiveli inyoka mawungabasi umlilo, ayiveli inyoka mayingabasi umlilo. Owakho umsebenzi basa umlilo, basa umlilo. Awuthi shake it to the fire. Hlasela ama-devilship usulokhu wazingela ebandleni. Basumlilo wena, musukwenza into eziningi, basumlilo, musukwenza into eziningi. Don't talk too much. Awuhlale phansi, asivale. Nginesibindi njengomthakathi. Ngishumele Soweto iUniversal, ngagijima phezu kwayo, iyadayisa le building enkulu eseBaragwanath, iyavala iUniversal, because I've come to uproot, I've come to uproot, I've come to uproot. Asikwazi ukukhonza noBhali noAshera sibe sihamba noNkulunkulu kaIsrayeli, uNkulunkulu kaAbrahama, uNkulunkulu kaIsaka, uNkulunkulu kaJakobe. Hallelujah. NgingumHebheru wamaHebheru, ngiyamuzwi uJehova wathatha uJona waphotholwanze obiyasika eyilenqanawe iyasika inqanawe iyasika inqanawe ngobiyasika inqanawe ngobiyasika inqanawe ngingumHebheru Hebheru wamaHebheru iyamaya uJehova wathatha uJona waphotholwanze ngobiyasika inqanawe oh yes ayile inqanawe inqanawe iyasika inqanawe ngobiyasika inqanawe ihe ihi ihi ngicela ukukhuluma lento. Kunomfundisi eThekwini kaZulu-Natal uthatha umoya engcwele kangathi ufile, mengathi ufile wayezulwini waseyesihogweni, wabona abafundisi abathwele abaphethe amabandla asindisiwe abakhuluma ngezilwimi. Bazalwane, isikhathi sokubasa umlilo, isikhathi sokubasa umlilo. Noma ungaba ney'ntshumayelo ey'nkulu kodwa mawungenawo umlilo, ake nithi uthani fire, uthani fire, uthani umlilo. umlilo. Yes. Fire, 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 fire. Yeah, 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 yeah. Ay, pasiam. Yeah, yeah.
It's time for God to expose every works of darkness hiding inside the church. Ithani. Cela ungabusaphuma. Uyazi amanye amabandla aseyi-cult. Uyibona ngani i-cult? Kuphakanyiswa igama lesonto kakhulu nalelo nceko more than Jesus. I-cult mawungenawo amehlo kamoya ngeke ukwazi ukuyibona. Enye i-cult ikwi-TBN ukuthi aninawo amehlo. Kade kukhala uBenny Hinn athi ngenxa ukuthi uTBN ufuna imali sekukhona wrong pastors. Ezinye iy'nceko zibambane kamhlaba yalingana bezizondana zahlangana enyangeni. Usethi lo unga-expose uthi lo sesiso asimemane ngoba amandla ethu. Oh, mbula moya ingcwele. Kubambana top guys saKwaZulu Natal. Ungabolihalela ibandla elikhulu lomuntu ngoba ulazi lakhele phezukwani. Kahle uNkulunkulu akajaji ukuthi abafundisi ngosize webandla khona ongaba na 20, but uNkulunkulu ujaja i-genuineness yaleyo nceko ne-quality ye-product. Kungenzeka libe likhulu kanti lakhele kwi-foundation yokuthwalelwa kanti liyi-cult. I-cult kuphakanyiswa inceko. Nala khona i-cult athi nginivula amehlo. Indlela zikaJehova wayengekaziwe uJesu noma uNkulunkulu wayeshinela uDaniel eBabylon bengakangeni kwi-practical persecution. Mayesefuna ukufundisa uJehova indlela zakhe usebenzisa kwesikhathi ifamily yakho ibe against you. Ngisho mina ifamily nina nazi lento, mina sengikhuluma into epractical. Ingane zakho kuke kwameeting ingane yami this year, ingane ngithandayo ngifundisa ku Varsity College, my best daughter yamita. Kwafanele manje ngibe a man of integrity. Yamita kodwa soke sibone yamita. Akala ubuhlungu umithelwe ingane. Kulula ukushaya abantu abamithelwe ingane wena ungakazi umithelwe. Kulula ukugxeka abantu abafetshelwe ingane wena ungakazi uyibambe yakho ingakazi kuhluphe. uJehova akayidedela into akwenza uzwe ipain ezwa umzali wengane efebayo, wengane edakwayo, wengane edlidakamizwa, wengane edayisa ngomzimba, wengane emithayo. Uzo understanda iposition yalo muntu, ume kanye naye, ungamshaye epulpiti kodwa ume naye. Yathi mayimitha ngayibiza ngakhuluma naye, ngiphoxile but I love you, kodwa manje kumele ukwenza iqiniso phambi kwebandla. I love you baby, but ngimele ngiyokunquma Sunday. Ngayibiza zakhala ingane zami before nginqume,
kwehlinye imbizo ngayisula ngathi nangu umntanami uJabu umithile as from today ngiyamsika nofakazi ukuthi ingane kaMfundisi yonile akukho tiye phambi kwaJehova. God is not a respecter of persons. Ngayinquma imithile. Akuyona umfazi wami eyami ingakasindiswa ngayixosha yohlala nonina. Ikhuliswa umfazi wami onina wayibona ngoba sifundela umsebenzi. Ngathi akuzwe ipain eziwumfazi wami nkosikazi Ndini. I'm not playing games. Mina yes, right, no. Ukuthi uyingane yesikhulu, I don't care a damn. Izwi likaNkulunkulu lithi angime eqinisweni ngoba ngisazozilanda ngosuku lomgwebo phambi kwaNkulunkulu. Khona abantu lana abayigwili abadisciplinwa. Abanye bathatha abafazi babantu. Ayinquma ngoba izingane zethu kuqina amakhanda. Izingane zethu sinamakhanda aqinile. Youth yanamhlanje wathi uGumbi igula ngamakhanda. Ayinquma uma nginquma ingane yami ngasisethe example ebandleni ngabanquma nabanye. Nganquma nomnye umfana ebranchini yameClermont omithisile ewumshumayeli ngambeka la ngamnquma ukhohlisa izingane ethi uyayithanda uyazi yamithe enye ngamnquma anginandaba negift yakhe kodwa ngimnquma ngothando angimgxoshi ngathi asimthandeni akahlale azaphole. Angivale angivale lalala uma ngase kubuya inkonzo yokunquma abantu nale embalehle mangase kubuya inkonzo yokunqunywa kwabantu la embalenhle kuyeke ukukhetha ubuso babantu ukuthi laba abangcono abazunqunya zizofihla into zabo ukuthi laba abaphuwa izibeke obala akunqunywe nizoba oSawuli yini wani lomsindo okhala emva kwakho. Ngibhekeni do you know kunengane yomfowethu eshadile ngane umfowethu usashona yasiyaganga ya divorce ithi mayisiyo divorce uthi ummeli usho lamaso yini indaba nina abantu enisindisiwe ni divorce abantu okudlula abantu abangasindiswanga. Bamba ingxaka moya ingcwele ibandla lidivorce more than unbelievers. Uthi lo mmeli for past 3 months ngidivorce abazalwane mhlambe munye babili abangakholwa kodwa nina nisindisiwe. Cela sihlole sivala inkonzo sihlole. Uyazi ma udivorce indoda ethu Noel Jones ihlusha umfazi bazama uTT Jakes odlala ingoma mfana bakhanselisha umfazi kanti umfazi akanasimilo wa divorce egcineni kodwa this man God is using him mightily. Uyazi indaba phindanga washada athi nginitshela iqiniso abafundisi bakufihla ma udivorce phinda ushada esaphila
lo omunye. I don't care who you are. Uyaphinga, uyafeba. Oh, ukujola lokho kusemthethweni. Kodwa wena ubreake, waviolate the word of God, and God is still gonna judge you. Siyaya kwi-eternal judgment seat. Ngashumayela eCapetown ngo-2002 kanti umfundisi udivosile washada. Ngashumayela entshumayelo ngahamba ngathi so that men are without excuse. Ngashumayela wasala umfundisi wadivosa umfazi omusha wabuyela komdala. Wangifonela wathi Sithole izwi lakho. Izwi lahla inhliziyo. Noma ngavunywa abafundisi ukudivorce, ushada upartner esekhona, uyaphinga. Kwenziwa nabafundisi kodwa ukujola okulegaliziwe kusazojajwa. Kade ngihlanganisa 20 years last week. Mhlakade mfethu last month nonkosikazi wami. Kunzima ukubona ince abazalwane behlanganisa u5 years. Ngoba bayahalelana, bashada ngohalelana bengathandazanga, kanti umfazi nendoda nomyeni kuvela kuJehova. That is why nangu moya ingcwele noma ngizweni. That's why maka wa divorce umfundisi nebandla. Kwenze njani ngakhuluma ngedivorce? Moya ingcwele kwenze njani? Kwenze njani? Yindaba kwenze njani? Speaking spirit. Kwenze njani? Umoya wedivorce wabasolimi lami. Kwenze njani? Khona ngiprofeta kubo. Enye inceke uyibizi leadership. Ithi manje izumfazi wayingasamthandi. Ikhomba umfazi we-elder kade kwi-leadership osanda kushona. Ithi uNkulunkulu akashade naye ngoba lo useyisalukwazi. Ngono ningixoshe. But I will never stop preaching the word and the truth. Divorce abazalwane akafebanga lo muntu. Uzo omunye ngaphethe kuNobishop uthi ngiswa ngasamthandi. Ngithi wena ntombazana njengoba bethe ufuna ukushada. What about tomorrow naye mayengasakuthandi? Kwenze njani baba? Kwenze njani? That is why move kaNkulunkulu ibophekile. Ningena nigula niphume nigula. Ibandla lise ICU instead of labor ward. Angabe liyazala lidla ngamapipe, liphefumula ngamapipe. Lezi zinto zingashingayelwa usixoshela abantu, nigcina abantu kanti nibagcina ngamanga, hayi ngeqiniso kuyizwi likaNkulunkulu. Abantu bagcinwa ngama tactics nangama skill, kanti akudingeka ama skills. I-presence kaNkulunkulu iyona ezogcina abantu emabandleni. Amen. Udivoseleni yaphinga. Noma unganginikeza imali yakho ungapledge kodwa izokudla lento. Uzoya kahle esihogweni. Sengikutshela iqiniso. Obre.
Ngicela ukunizwisa lento. Abaningi baya esihokweni kade besinsiwe. Izwa lento sikhohlisa abantu sithi khona into ekuthiwa yi-eternal security. Kanti inama stages yayo eternal security. Kufuna nizwe into inizwisa manje into engiyithatha ku-internet ibanjwa ama-communists. Let me prophesy. President Jacob Zuma ubelapha kwi-convention yami last year. Ngamprofeta ngo-2003. Kumnyama. I'm a prophet of God. I'm not a politician. I will never be a politician. Sure. What you going to tell us manje? Do you know abaprofeti bam bathulisiwe? Ngoba abaprofeti, they are there to guide the church, to give direction. Abasekho abantu abazothi now thus says the Lord. Usho kanje uJehova. Nabaprofetayo bashaya umkhulungwane njengensha. Uzuthi lesiprofeto into engekho into efile. It's not a genuine prophecy. Abantu abane genuine prophecy bathulisiwe. Do you know uma umprophet awuthandwa abantu? Angiphinde futhi. Njoba ngile embalenhle. I'm standing as a prophet. Igraph is down. Level yebandla. And yet ligcwele emasontweni. Kishinywa ngeimoto. Beautiful cars. Kuyanikelwa. Kodwa kubanda njengekhala lensha. Kuyabanda. Ake ngishumayela. Kuyabanda. Can I preach tonight? Kuyabanda. Uthi uPaul thina sasiphunyukile. Sesindile emkhunjini saqhamukela esiqhingini ekuthiwa imelita. Uthi abantu bakhona basimukela ngobubele. Sathi masifika la sasigodola. Number 2, sasimanzi sinethiwe. Kodwa into esayifika kuleli khaya kwakubasa umlilo. Emabandleni iqimile imililo. Abantu abafikayo new converts awusekho umlilo bayagodola bashayekile mabefika ebandleni awubasiwe bapha abantu abazogadela altar abathi make sure this fire is kept burning. Oh, Jesus. Hallelujah. Yo. Qimile. Ku-applywa ama-procedure okubamba i-youth, ama-skills okubamba i-youth. Kodwa umlilo awusekho. One, babegodola. 2, bemanzi. Abantu abazofika emabandleni bamanzi ngenxa yesono. Kodwa baphunyukile. 2, bayagodola. Baphi abagada umlilo kuthi uma ungacishi. Abanye kade bewugada. As a result, cela ukhuluma. Nithathwa ama-Nigerians, ama-Ugandans, nithathwa ama-Ghanaians abafundisi kanti nabo zigebengu bayonipastorisha. Usuke kupastor okukhulisile. Unethu uphile kahle, usebenze kahle, ubaleke la, uye kwi-foreigner kanti nawe uya kwi-strange fire. Jesus. Jade nginemvusele leSoweto ngibe nemeeting nepastors fraternal. Bonke nosono
onguSasona kuyacomplain kulilwa isilile sodwa abazalwane bethu baya cross over benza floor crossing baya emabandleni ama foreigners and ingane zethu zishada nalama foreigner and ngoba zi desperate for umshado azisabuzi na Jehova kanti isigebengu enyithi ababa ngithandazele yasuka eDurban ise Pretoria kanti ithandana no pastor kanti uyi devil worshipper. Umlilo mawungekho ebandleni kuzozalela inyoka. Pastors abeke i-devil worship kanti umthakathi to lead i-intercession kodwa ngoba umlilo awukho i-devil worship alelida ama-intercessor kanti libalidela kusathane umangale kune-confusion engaka kuleli bandla kanti a wrong person is leading intercessors ngoba amehlo awekho. Samba. Uma sifuna ukwazi indlela sika Jehova, 1 sidinga ukukhupukela entabeni by prayer and by faith. Malingekho ukholo ayikho into esoyi achieve. Lalelani bazalwane lalela. I'm worried. I'm concerned. Ngathi kade ngise Eastern Cape kwathiwa kuzoba khona i-cleavage celebration bash party ebandleni cleavage celebration bash party for the whole night. Kabuza phela mayengalazi leli item le cleavage intoni ngumZulu mina ngiyazi lento yini cleavage kodwa awuyazi lento uqhamukapi pastor awuyazi i-cleavage amabele mevezwe wonke la sister bangena endlini kaJehova behamba beveza i-cleavage azoma kwi-praise and worship alithi ibandla likaJehova eveza i-cleavage ngaphandle abazalwane bathule ne-leadership ithule ngoba ingane yesikhulu ingane yosomabhizinisi ongenisa ishumi ongenisa amapledge kanti amanyala asesepulpiti amanyala asesepulpiti uma ngibona amanyala enziwe endaweni engcwele yazini isikhathi sini Thuli leadership bathula abaphathi uza ne-cleavage uzuzoma phambi kwamadoda amadoda awikho emehlweni mayebuka la ayalimala to Pastor Joshua uma kukube emehlweni ukumkhonza uJehova khethani mina ngizuyivumela lendlela yamanyala yezinto ezimdaka zime pulpit endaweni engcwele. Oh my God uthi kepha mina nendlu yami my God. Ngifika lapha kwenye indawo Eastern Cape, East London. Fika bazalwane. Iyapreachwa lento. Iyapreachwa. Yes. I know. Umoya wokuyekelela izinto
shangathi awuyiboni nibona usebandleni. Permissive spirit. Ngithi mina abafana nje abekhipha idumbu kodwa benziwa yibona sister indlela abayapresenta ngayo. Ngishumela kahle ngoba nisonde ni uneighbor weGauteng, no neighbor weJoburg. iJoburg iNew York yase South Africa. Ngashumela eGoli Soweto loya nyaka wazwathi umfundisi, "Hey tata, sekujola nathi siyingceke zaNkulunkulu. Thina sitshela ukuthi asijole, akusiyona isono ukujola. Lalelani webazalwane, niyal misunderstand leli gama lithi courtship. In fact, leli gama lithi courtship li biblical. Igama lithi courtship lisho to be engaged. Ukungena esithembisweni somshado, but you abstain from sex, you abstain from romance, you abstain from dating. Kodwa lana emabandleni niyakhotshipha, nideyithane, nikhiphane, nilalane before umshado. Oh, Jesus. Jesus. Uma ngisuka Wona lo mhlaba Samba Ngizahamba nginakujabu Jesu Jesu uso igendisa ngale endaweni lapho ophumule. You see, indlela ibandla elehlelwe istandard sokuphila umncwele. Angikhulumi ngenye into, umncwele ubukeka njengesilima, njengomuntu angathi awuphile la upstairs. Hawu wena ujoli lesi sikhathi, awulali kulesi sikhathi. Hawu wena usamitha kulesi sikhathi, kusekukhona abortion, kukhona condom. Inkinga yahamba zalwane. Umoya ingcwele uthi ngithi uNkulunkulu apha madoda esoma nawo shumayele iqiniso linjengoba linjalo. Uthi omunye umuntu mina esitole mawukhuluma mangifika kwenye indawo, ngifika abazali babiza inceke kuleyo ndawo, bathi uJesu umngani wami lo mfundisi bambiza ngoKristu. Kwaqubuka iholy anger, babiza enye indoda ngoKristu. Ngathula ngathula ngathi ngilindele ithuba lokuyoshumayela. Bangibize ngathi ngizoshumayela, angangashumayela into ethandwa abantu. My God, ngoba mawuhamba noNkulunkulu you must choose ukuthi ufuna ukuplease uNkulunkulu noma ufuna ukuplease abantu. You must choose. Mawuhamba noNkulunkulu, into eyenza ngibe la namhlanje angishintsha, into engavumelana noNkulunkulu angiguquki kuyo. Savumelana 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 soze nguvula uzipho noma ethanda uSathane, noma engaletha uSiso ogqoka ukwaratu amlethe amhlalisela ngaphambili. Oh Nkosi yami. Yeah. Nisekhona Jesus. phela ngishumela kahle la nina. Ngiyeke